Hey. Yeah. Hey. Mina bengumuntu obenza lento kabathi magic. Yeah. Yeah. Uyalibona leli phepha? Ngiyalibona leli phepha nduna. Indali. Ngiyayibona indali. Iphepha lendali. Angithi uyalibona? Ngiyalibona. Uyalibona? Ngiyalibona. Linani? Alinalo lutho leli phepha. Amaphepha nje. Amaphepha. Yeah. All right. Othi ngikhombiseke. Hey. 1 2 salabim salamalibim. Maranyana sarakona de black magic. Hula skochi tambula muchambo. 1 2 salabim salamalibim. Awudlala khubalo. Dlala khubalo lami wathi uzodlala. All right. Uyabona? Ngiyabona. Ayibo. Uyabona? Uzomanzisa phansi ndoda. Hayi ngeke khuleka. Ayibo. Apha lamanzi mfethu. Hey. Yazi ukuthi ngipheka lamanzi angiwaboni. Sibona indali. Ubone kodwa manje angiwaboni lamanzi. Sibona indali kusho abantu amathatha mayebuka imlimo. Angithi uyabona? Yeah. All right. Buka. Malibim salamalibim. Uthi wafica abantu benza imlingo ngemali uthi kwathiwa bashawukele abakhiphe o500 umuntu eyedwa. Wathi imali kwimvilopha ngazi efike phansi komqamelo. Mfethu. Sona skill sokuqala sasisebenzisa leso. Sathatha le envelope hambo efaka phansi komqamelo ngo6 ntambama. Uyayikhipha le envelope yabo. Uzothi uyikhipha le envelope uyayivula kunale mali phakathi. Le mali le awuyihlanganisi nenye imali. Awuyifake ebank. Awubolekisi ngayo. Le mali ungahamba esitolo uthenge airtime ka5 ngo200 ubuya 195 ushintsha awunankinga ushintsha imali engadingeki kweni lezophuma ku-envelope. Hey. Yabo. Uhambe uthi uyafika lapha i-envelope ayinalutho ayiphumi lutho. Lesikhathi iphumela iphepha nje. Angithi uyayibona. Uthi ubufaka ngisho amaphepha lotho. Leyo ke bengisuke ngikutshela ukuthi izophuma manje ngiyenza manje iphume manje. Kodwa ngeke uzuyivula inkinga la. Kwakufanele uhambe uqala ushisele umuthi engikunikeza wona. Ngeke ushisele emgaqweni ufuna ukuthi ushisele endlini. Ngithi yabo. Yeah. Yendoda. Yeah. Kunomuntu owathatha imvilophu wahamba wafike wayivalela endlini washisa wakhuluma. Yeah. Mangasenze ukuthini? Angithi bengikunikeza iphone number. Yeah. Oh iyakho ngqo. Yeah. Bengikunika. Why ubunikeza nenamba yakho ngqo kubeni uqola abantu? Bengisuke ngenzela ukuthi ngikuphinde. Hawu. Ngesikhathi ungifonela ungitshela ukuthi yazi manje professor angutholanga lo 10,000 noma lo 2,000 ade ungithembise wona. Yeah. Mina ngizositshela ukuthi halalela. Bese ngikulindele ukuthi ungifonele vele ungitshele. Yeah.
yabo ukahlahle wena suke wenza imali encane kakhulu nalo muntu wakini ongasekho ngabe ugogo wakhe ngabe ubani wakini ofuna ukunikeza imali eningi ucasula ukuthi wenzele incane leyo yenzayo into ozoyenza dingeka imbuzi ezu-6 hawu ndoda phela umqola lokho athi umqola khona angithi ngenzela kona nje ukuthi ungathi ngiqolile usho ukuthi wayihlulekela wena kufuneka imbuzi ezu-6 nenkomo ezimbili noma ezintathu yabo yeah ukuthi uthole yonke lento uyahamba uyakomashonisa uya emabhenki uyaboleka imali uyabuya nginikeza uyayithatha uyayizwa leyo yeah masubuya awusangithola serious masubuya awusangithola awukazi wenza washawa khona emgaqweni mhlawumbe nibanjwa abantu eneyena abaqola hayi ke kwenzeka mfethu estage workshop ngange nomunye umfethu esasebenzisana naye okuyena wangifundisa le mkhuba sikamasha station le kwasheka khona abanye abafethu 15,000 okwalimala khona abafethu 15,000 kanti bazongibona la estage workshop after 2 years bashayeka yabo bazongibona la e-workshop stage ngenza yona lento le kudlala i-video call yabo awubuyele emuva ubashaya kanjani awubashaye nje manje kubukizwe awushaye mina manje lo 15,000 mfethu njengoba ngenza nje njengamanje ngenza okunye kwakho yabo shuthi abafethu babona into engangiyenza ngaleso sikhathi ngoba sasuke vele sosebenza khona kamasho yabo so kwathi nje sahleli lapha station eDolo ngasuka ngaqala ngayo le ngiyenza manje i-trick ngaqala ngayo le shuthi abantu ababedlula beyela la eTolo bezothenga bebona le nto engiyenzayo bathuka yabo bafuna ukusondela babuke khona ke enye ke esiyenzayo ukudla umlilo yabo la ngifike khona ngithathe like ithawula yabo ithawula ngiyalisika ngilisike ngilenze i-office kanje ngaleli phepha bese ngilibophela endukwini like induku yemopho noma umshanelo yabo ngisinqamule nje bemfishane bese ngilibophela khona yabo bese ngilimanzisa ngamanzi uyayizwa lona bese ngithatha uparaffin kuthele ngaphezulu yabo selimanzi ithawula vele bese ngithela uparaffin mangithela lo paraffin uyangena la endwangweni nawo kodwa uhlala phezu kwamanzi ngesikhathi ngilayitha mina kuvutha uparaffin phezulu uyabo into angayishi angithi manzi kuvutha lo paraffin la phezulu yabo bese ngesikhathi ngiyibamba indungu ngiyikhotha kanje usoyivuthi ilangabi lomlilo angithi kuvutha lapha kwendwangu ngiyayibamba kanje ngiyikhothe bese ngifaka emlomeni angiyebo leyo thuthi abantu bayathi ukuthi lo muntu odla umlilo yinini ngisuke ngiba entertain kahle ngibadonsa yabo usondeze eduze basathuswa ile nto engiyenzayo bawuthi hayibo lo muntu odla umlilo sishaphi babuye kunentatha sisebenzisa-ke impempe kakhulu yabo imfengwane nobobona beshaya imfengwane ke besebenzisa yona
ngesikhathi ngishaya impembe wonke umuntu uyajika aqala ukuthi hayibo yini kwenzakalani yini leyo angithi athi uyabheka ubona ngenza lento leyo so uyasondela ufuna ukubona kahle hayi ukuthi kusuke kubizwa imkhovu kudraw attention kubantu yempethu ya akho mkhovu la yabo mina bengihamba nozombi nozuzu hayi ungababizi ngamagama ngoba manje bazofuna ukukhupha manje ungababizi ngamagama siphakathi inside manje mawukhuluma ikha phezulu ndoda yeah kunala madoda amafishane bengithi bengiwabiza ngozombi nozuzuka yabo abengekho bekwabantu abangekho ne but mina bengithi mengikutshela ukuthi ngisebenza nabo ukhosi so engenzela uthi wena uthuke ne ukuthi le ndoda ihamba notiyolo ukholelwe futhi lento engiyenzayo yabo ukuthi ayiyona bese ngenza njengoba ngenza lokho nje ngisazokukhombisa ngiyibuza ukuthi yini umuntu okwazi ukukhanda imali kodwa mangithi ngiyababuka la bantu bamthuqa silabantu laba bayixakekela hayi mfethu into mina bengayiblame mina yabo ngoba mfethu abantu inkinga abantu bamnyama bayaphapha yabo umuntu omnyama uyaphapha mfethu uyayithanda izinto yabo babilile uyaphapha umocabanga mfethu umuntu owazi ukwakha imali yini angazakheli yena mfethu ngempela yini angazakheli yena afune wena uthi unike afune le yakho wena ebekwazi yena ukwakha imali manje abantu-ke ngokuthi bathanda into esheshayo kakhulu ingakho kade begaxela abaningi qhubeka nalo 15,000 wadla kanjani amadoda 15,000 labafethu bathi ngibona ngenza lento le ngaqala ngawo umlilo lo ngase ngathi methi ngiyabheka sebebaningi sebekho yabo ngase ngenza le ngenza manje lephepha le yabo okwaletha amehlabo kakhulu-ke nje bagxila kumina yabo so kwaze kwafika ekutheni sekwakhiwa imali ngabakhela ama-airtime ifinal base kwakhiwa imali iyona phela abayithangayo umuntu uyathanda imali ngaqala ngabakhela ama-airtime ngabanikeza bawafake emafonini babona ayasebenza ama-airtime yabo hayi kwase kusho bona-ke isifuna imali mina bathi ayisifuna imali professor senzele imali athi mina ayikulungile imali angiyakhi mina ngiyangicelela amadoda engisebenza nawo ukuthi angilandele imali yabo hayi ngoba ngiyakha hayi kulungile ngase ngibathe ngiyenza-ke thema sengiyenzile ncube leli bhokisi likhona no kumele silithenge I think kuzomela ubuye silithenga abantu bebona angijabule lento ngiyenza kanjani uyayibona ngifuna uyibhekeke uyibuke kahle nje umsebenzi nayo ngakho izinto zami kade ngiqala ngiyisethe endlini ngihamba nazo seyisethiwe ufika usuzodlala unless mangabe kuukuthi ngizokudlala mhlambe amagame mhlambe azabo 3 abo 2 khona ngizokusethela kona kodwa lokho njenganalokho mhlambe ngisuke ngiwaphethe lama roller mhlambe u3 or 4 yabo akhandwe kanje sengiwakhandile njengoba ngikhanda leli namabhokisi
lawa engisuke ngifake kona izinto lawa KFC KFC ke angifuni ukutshela manga iKFC bengithenga manje yeah ngoba ngisuke ngenzela ukuthi ifike kweni isashisa ne drink lengisuke ngiyenza amakani lawe drink ngisuke ngenzela ukuthi into engihamba engithumela umuntu engisuke ngisebenza naye yeah owazi owazi wahamba ukuthenga abuye nako ikone ngeke ngikusebenzisa kusafika bengiqala ngako mengizodlala wangise ngifuna ukuthi iphuma ishisa uyizwe cha uyingilande manje hey yashisa ne drink yabanda uyikhipha ebhodweni yangithi ya yebo lord so wena mfethu into ekanjalo lezi omunye umbuzo mhlawumbe angathanda ukuzwa before nje sibe deep ubusungenile inezidakamizweni noma izidakamizwa ungene kuzona uvela ugudla no mfethu ngathini mina ugula kungifice sengivele sengibhema edakamizweni ngingene 2010 yabo waqala nini lento yemlingo into yemlingo ngiqale ngabo 2009 ukuhlangana kwami nalento nokugobela wakho yeah it was 2009 ngangena ngisahamba naye ngisasebenza la yena ngimbuka ukuthi wenza kanjani okuningi ubekwenza phambi kwami thola ukuthi okunye kwenziwa yimina ngagcina khona sengiyiphumela mina waphuma ibhodo lakho sengiyosenzela mina yabo naye saxabana kakhulu sibanga leyo nto ukuthi uzophuma ibhodo lakho wayengakholeli ngahlona wasekwenza ukuthi uphume ibhodo yebo uthola ukuthi kulomsebenzi mfethu ngifuna ukutshela manga kulomsebenzi ngisho 40,000 50,000 nge-hour besiwenza hawu kanjani madoda ngendlela abantu abangothathekile ngayo yabo kangoba omunye ubeza phone athi professor sengenawo u60,000 yabo ngiyacela ungenzele at least noma 600,000 500,000 so ngoba mina ngifuna imali ngisho ukuthi hayi ungezi ngiyambuza ukuthi ulaphi basha hayi ngisendleleni eza lapha eThekwini ngimina lalela mase ufika eThekwini ungifonele yabo ngisengiyazi ukuthi ngino 50,000 no 60,000 osendleleni nozayo ngithi yabo ziyasiqola nenyanga ukhuluma kakhulu brother dlula lapha awukhe phezulu nangi lo muntu uza nalo 60,000 uzothi mefika la eThekwini uzongifonela athi professor sengifikile ngithi mina ulaphi asho ukuthi hayi ngikuphi mhlawumbe uzothi ngise workshop ngithi mina alright ulaphi ne workshop angitshela ngithi mina okay ngima lapho ngizofika yabo uzongibona sengiqhamukile entade ngenza sure ukuthi kufanele ngazi ukuthi ugqoke kanjani yabo ngiyakubuza ukuthi ugqoke kanjani ungichazele konke ngifika ngime njengalapha ngiqala ngibona ukuthi umuntu onjani yabo ngikubone bese ngiqhamuke ngibone sengila mina uDodo wena uthi hayi mina ethi mina alright woza ke sihambe sosense lapho ngisiphethe isikhwama sami yabo yonke into sengiyisethile la esikhwameni angithi ayibona yona hayi khona sengiyisethile yonke into mengifika lapha ngiyakwenzela njana nabo labafethu ba 15,000 bafika senza lento babuka babona sikhanda imali thema ngikhanda imali babona ukuthi hayi sebewinile ke bona nayi lento into abayifunayo
bavimba abantu bavala abantu ababemile bebuka lapho bathi hayi angisebenze bona iyiqhwaga kanti yabo ngababuza athi bafunani bathi bafuna imali banawo 15,000 hey asaid mina uletheni-ke bafethu kusetshenzwe ya ngase ngidonsa amaphepha ami ayesevele sethiwe i-envelope yami yayigcwele amaphepha elotho yayivele isesikhwameni ngangiyifaka ebhokisini ngendlela yakhona yahlala angithi yabo ngase ngiyithatha le yabo imali ngathi abayifake e-envelopeni ehlukene esu-2 hayi awusayithinti kwakuyithinta yabo awumadoda bayithatha bayifaka la envelopini ngabona ukuthi bayayibala bayifaka envelopini ngathi bayivala ngathi bayifaka ebhokisini bayivale ngase ngithatha ibhokisi lami ngase ngibheka amadoda engisebenza nawo ngase ngiwabize zombi Suzuki nampa labafethu bathi bafuna imali ne asibenzeleke manje yabo wena zombi uzogijimela lapha e-FNB uzofika lapha emshinini wesithathu ungicaphunele ubuye ugijime uze la nawe wena Suzuki uzoya la e-Absa ne nawe uzofika ungicaphunele khona emshinini wesithathu ubuye uze la uzoyifaka la ebhokisini yabo lalela thathani lama envelope abawafake la nifeni washiye khona bese nicaphuna le mali abayifunayo konje mfethu uthe ufuna malini hayi professor noma imalini ungasensela wona noma nje singathola lo 15,000 lo 150,000 ngasethi mina hayi okay kulungile madoda yabo ngangidonsa ibhokisi asengishaya le yami language 1 2 salapha imali bimi salapha salamali bimi yabo kangithi nampa labafethu sebebuyile yabo ngathi mina ifake lapha ebhokisini babefaka yabo kangifula ibhokisi ngangikhipha ama-envelope asequmbile asegcwele angithi yabo ngase ngibanikeza wasubanikwa nomthetho ngase ngibanikeza-ke ama-instructions ngabanikeza-ke umuthi wala ekhaya okwamasimba amagundane lawa namajuba angithi wayibona yona ya ukuthi hayi-ke ngizohamba-ke yabo manje sukani manje straight endlini kodwa sekuwunyelana usubanika amasimba straight mfowethu awusatholi noma ihlahla mfowethu hayi bethu vele inyoni ayibulele ngebabe nalutho ukudla amasimba enyoni uthenga amasimba enyoni ngo-15,000 hayi ngabe mfana msihamba phe wakha ya wabanika umthetho ngase ngibatshela ukuthi lalelani-ke madoda nihamba manje manifika laphaya nishisa impepho nenze sure ukuthi nayithenga impepho yabo nishisa impepho nithela lo muthi lo aniyivuli le mali ningakawushisi lo muthi bese niyakhuluma konke nifuna ukwenza ngale mali bese niyayivula mina ivula le mali aniyihlanganisi nenye imali eninayo aniyifake ebhenki anibolekisi ngayo ongcono uma ufuna ukuthi uyisebenzise ukuyibeka ungazama ukuthi uyishintshe le ibe ushintshi ingabi ile mali ephume la kula envelope yabo bese uyakwazi ukuthi uhambe uyebhenka uma ufuna ukuyibhenka wenze lokho ufuna ukwenza ngayo yabo ushintsho ozothola esitolo onankinga imali engayifuni kuwena in 3 days time le mali izohlala 3 days ngo-7 osukwini lesithathu ngo-7 ntambama iyanyamalala le mali uvuka kaJesu amaphepha bayahamba-ke bayithatha injalo abayivuli le envelope la boyivula ekhaya uma befika-ke bayashisa la masimba enyoni bayahogela bayanuka nempepho konke bayakhuluma bayaxoxa ukuthi bafuna ukwenzani yangithi wayibona yona wena immediately behamba angisekho wena usala wenzani na kukhona nokudress okuncane okwenzayo hayi ngiseva laba abasuke besekhona ngaleso sikhathi ngiyahamba yabo mengibona ukuthi ngiyazi ukuthi njengoba bayendlini isikhathi leso yabo mina
uno Arosta wazamula. Yeah. Ngiseva laba bala ukuthi ngidla amaphilisi mina. Bengakayi ngisho eCathedral yabo ukuyodla amaphilisi. Yebo lento Ngiyayibona ithatha isikhathi. Kusizile ukuthi uthi uyenza uxoxe ezinye indaba. yeah ngoba lento lempethu ingenze kakhulu yona izinto ebengiqala ngazo lezi mengabe Uzodlala. yeah Kuyenzani le mali? Khona mhlawumbe okwenzile ekhaya njengokwakha mfowethu noma nje iyangqongqo iyabhenga. akukho mfethu angifuni uqamba amanga ngisho angakhanga ngishindlu njengoba namhlanje ngisenye enkingeni engaka yekhaya ngoba ngathini wayengekho umuntu kakhulukazi wasekhaya ngokuba mina bengumuntu obesejele isikhathi esiningi yabo. So ngitheme ngiphuma ikhaya beselidestroyekile yabo ngokuthi abantu abadala bebengasekho nalo mfana wasekhaya umncane ubesewudayisile indawo yasekhaya nomuzi usufile ungasekho yabo. So kawuba ngathi noma sekumele ngiphume ejele ngasanelwa abelungu baseSakhithembe okuyi-YMCA abaselofu ngaze kwazi ukuthi ngiphume yabo. Uboshelwana. Mfethu angifuni uqamba amanga angiboshelwe irep yabo. Ongeke uzukholwe mengakutshela ngayo ukuthi angenzanga yabo ukuthi mina noma wentombazane sasinenkinga eyiwani ukuthi yena ingane yakhe wayedla ngayo. Ayisala khona uzoba kude necamera. Yeah. Wayedla ngayo komunye umfethu Yeah. owayesebenza emajaldini abelungu. Mina wayazi ukuthi angisebenzi yabo ngisigebengu nje mina indlela into engikhule ngayo ke nje bengiqhankela ngiqhakazela izitolo zabaSulman yabo ama-supermarket amaSulman phela nje tade ngenza kuthi inkunzi bengayibani. Yeah. Bengiqhakazela izitolo nje isikhathi esiningi yabo. Ngagcina sengiboshwa kuma waye sengibopha kethi ngirepile kushuthi nayo ngokuthi kwakuse saseyingane nathi. Yeah. Yayisaba yayilalela abazali kwabanzima ukuthi testify ukuthi hayi lo muntu akayenzanga lento yabo. So ngagcina sengiboshwa kanjalo yabo. Umuntu esaswele sithandana naye buka ke lento ke manje ngiyakwenzela. Yeah. Ngifuna nje yabo nje manje angifuni uyichaze. Ngifuna umile manje emgaqweni wena uyadlala ke ngiyaqhamuka kumphakathi uyakubuka ke ungasichazeli sidlala nje awudlale sibo leli role leli. Yeah. Swelisa esikhwameni. Yeah. Yabo. Mina engikwenzayo for example yalibona leli phepha. Ngiyalibona. Siyalibona. Yangithi yalibona. Yebo ngiyalibona. Isuke isho njalo inhlelo. Yeah. So mina engikwenzayo naku ngithatha leli phepha. Yeah. Yangithi uyabona. Yeah. Leli sweli sesikhwameni ngiphuma nalo kanje. Yeah. Yabo. Mengifika yabo.
Hey. Ngiyethwelbo. Yeah. Yeah. Sweliphuma nje leli phepha. So umuntu swengabonanga isikhathi ngilidla leli phepha. Yeah. Yabo. Mina ngithatha nje lo piece omncane ngudle phambi kwakhe ebhekile ingazi ukuthi ngizokhipha usuku nje. Yeah. Isiyiphepha elide kanje. Yona into ebengiswengenza. Bese kuba khona lo ade ngitshela ngawo kunye ukuthi bengifisa ukuthi ngikwenzele kona ukubona ukhona newspaper. No, sizolokhu sizoba nesikhathi eside okunye sizobuya sikwenza. Yeah, okunye benzofisa ukuthi ungenzele kona. Yeah. Ungitholele exercise. Yeah. Nekhandlela. Yeah. No, asike singabatshela abantu ukuthi sizokwenzana. Yeah. Sibamangaza sesikwenza bese kuyachaza ukuthi lokho kusekwenzeka kanje kanje. Mina ngizothola mina le inkwa khona lesosebenzisa. Yeah. Yeah. Sibona ukuthi senza kanjani kodwa kuningi ngisazokwenzela kona in case into engizoyenza ngizozama amabhokisi. Yeah. Ngizozama ukwakhanda amabhokisi ukuthi siyenze le mali ngelinye ilanga phambi kwakho so besenza nawe la ubhekile. Yeah. Kuzobe ngikufaka esikoleni ke uthi sihambe hayi ngihamba nami ngiyosebenza. So la madoda mayeseshayekile le mali la aqala kuthungatha aqala ngifuna ushuthi angahlangana nami ndawo ngokuthi besiphuma besingasebenzeli endaweni eyodwa. Yeah. Besiphuma nje besihamba indawo eziningi ukuthi bangithola la workshop after 2 years. Yeah. Yabona le ndoda mayifika lapha mpethu ngizokutshela abaningi abakhulwanga. Ngikhuluma ngemali hayi engasengidayisile mhlambi yama envelope lawa noma abantu ababekhipha bethi hayi Professor Savumu uyayenza lento unamandla. Ngicabanga ukuthi yayi umthwalo ngaka phekwebhayi leli zangoma engangidlala phansi. Yabo. Babeshawula yini kuba ngadayisa amaphaki lama wedge envelope lawa brown. Yeah. Yeah. Bengwathenga ngo 25 rand awu 50 phakathi besothola la kule toilet esoma stationery bekubani hayi noma wabiza amagama etolo. Yeah. Thola ukuthi ngithenga wona wathola ngo 25 rand awu 50 phakathi. Njengoba mina ngwadayisa ngidayisa 100 rand yodwa. Yeah. So ipheki one nginikeza 5000. Lapha ngangwadayisila amapheki awu 6. Awuthi awu 6-7 lapha. Yabo. Ukuthi bengaphosisi imali engase ngiyibalile ngoba le ngitshela ngayo ngithi ayigcwele ibhayi kangayazi ukuthi imalini. Kodwa ngokwamapheki ama envelope engase ngiwadayisile ngangubalile mhlambe u35000. Yabo. Ngamapheki nje wodwa ama envelope. Abantu beyithenga ukhona abafuna so 5000. 500 rand. 5000. Yabo. So kanti kuzofika ndabafethu lo oyedwa wangibona mengicabanga. Yeah. Ngoba wafika kumina ngesikhathi sebeshawula yini bezofaka imali befuna ama envelope bethenga la ama envelope. Nayi wajoyina wona ulaye. Wes. Wafika uphosa 100 rand wakhe. Awusamboni. Hayi. Ngihle kusebenza abantu abaningi. Wophosa 100 rand wakhe wasengibuza wathi mfethu usangibona.
mina ngikubona nani wena suka la phambi kwami uphethe imali uyisikhulu lapho angithi manje iyona strategy sisebenzisayo ukuthi singathatheki kalula umuntu mengikhuluma naye yabo ngikhuluma noma kanjani uyasabisa hlala ya uze angangeni wadlula lo mfethu njengoba edlula ufonela labafethu laba uyabatshela ukuthi madoda nayi le ndoda la yabo isaqhubeka nalo dodwayo ya mfethu ngase ngiqoqile ikhwama abafana engangihamba nabo base bengiphathele ikhwama sebehambile angazi babuya kanjani cabanga imali yonke yayisesikhwameni base behambile nasesikhwama mina ngisa-address abantu laba ababuzayo abanye abathengile ngezwa ngento angazi bangishaya ngeza nje kwamnyama amehlo washo kwesibili ngawo phansi umthwalo omningi-ke ngikubonanga sekwenzeka ngapha mase ngiphaphamete ngithina sibhedlela yabo base bengikhombisa-ke iphepha uthi buka wena kuthiwa ufile kubhaliwe lapho uthi indoda ama-envelope ishawe yabulawe workshop yabo lesikanje sila hayi lesi esale ngeke sidala kakhulu esasemarisburg nakhona ushawula yona lento hayi ngangisasebenza kwenye i-night club kwintombazane nje engangixoshele engangisebenza khona eklabhini ngoba yayigwazanisa abafethu uzogwazwana njalo ngenxa yayo ngayivala ngathi ayingakena nto ezongithola-ke somewhere ngixabane negenge ifika ngishawa igenge nje ngathi unoyidubeduba umdala wakho ya ngikhule ngigangile mfethu ngikhule ngigangile ngifuna uqamba manje okay bayithatha yonke le mali obusuyisebenzile ya bayithatha yonke wena ubonanga nokuthi washawa abantu kwenzakalani mfethu ngikhuluma nomunye la ngezwa nje ngento ngathi mayithi ngiyaphenduka kwakusho babe ngishawa kwesibili kwakuphela kwami yangishaya la esipondo kunayingozi nje enkulu kabi la angibonanga lutho ngapha ngisho nokukhumbula ngakhumbula ngoba sengiphapheme esibhedlela lento isenzeka koGoli isenzeka eThekwini isenzeka eindaweni eziningi lokho oyivala khona kusuke kuhamba kanjani yiyo lemkhuba futhi ya ubugebengu nje mfethu obuqhubekayo lo kuyafana nalokho ukuthi kuhluke ukwenza laba bevalo angeke ngise ngibe nesiqiniseko ngoba ngaze ngizenza ukuthi leyanto bayenza njani kodwa enginesho yakho ukuthi isuke ingasekho la evalweni zontathu ya njengoba sebeyishintsha kanje ile isuke ikhishwa khona yabo kukuthi iphuma phambi kwakho ubhekile kodwa awuboni kunendlela abenza ngayo yabo bengisathi ngifuna ukuyilandela kakhulu ngibona ukuthi yini bashaya umfowethu imali yembuzi thatha imali yembuzi tshela uzobuye sebuya nemali eningi ya ile nto ekade ngisho mfethu ukuthi thina abantu abamnyama sinenkinga eyi-one yokuthanda izinto kakhulu no ake siyibuyisele emuva mfowethu ubani igama lakho ukhulelephi ukhula kanjani because okubalekile ngohlelo uhlelo lungeyidakamizwa ngena kanjani ezidakamizweni iziphi ingqinamba obhekane nazo usungaphansi kwezidakamizwa ezinye zeyigemegeme lezathi uzisho ukuthi wayithola usushayeka kanje ya mfethu mina ngizalelwe endaweni mina igama lami igama lami kuSiphiwe ngikwakaZuma yabo uZuma kanti awusho ngithi Thusi lapha into igama i-ID isibongo sakomalume ngithi usenza ubugebengu nakhona lapha uthe uThusi lapha
Yeah, kuyayidinga bizothusi kuyisibongo sakomalume. Yeah. So mina mfethu ngizalelwe la endaweni yakaHaza ngeHawick. Yeah. Yabo. So ngakhula umama ngimazi. Angifuni uqamba amanga umama nje angimazi ngisho athi uyaqhamuka ngengamkhomba. Yeah. Ngikhule usaphila yena angazi noma usaphila noma usashona angazi angifuni uqamba amanga. Ngikhule ngihlala nesalukwazi. Yeah. Esala ubaba. uMandlovu nabafowethu wenodadewethu ebesinaye ngoba labanye nje bathi baqhamuka late bese intombazane beyodwa besabafana kakhulu ekhaya ukuhlala naye ubaba mina mfethu ngikhuleka kanzimanyana ngifuna uqamba amanga ukuthi ubaba ubephiwe benawo umqondo benomqondo ibe soma business kanje yabo ke wane family enkulu ekhaya ke kwanetolo kodwa kwashabalala konke kwaphela kushuthi ngalesikhathi sodlame nani yabo yeah okwaphoqa ukuthi esikoleni ngingenile that was 1988 ngiyafunda first year ngaphasa nga second year ngo89 ngaphasa ngo1990 bengifunda standard 1 kwashuthi bengihlala endaweni ekuthiwa Semaqonqo eMaritzburg le bengifunda khona bengifunda eMboyi esikoleni khona indawo ekuthiwa Semboyi bekuyimboyi bekuyisiphi school ngalesa sikhathi bengifunda khona like khona ngesikhathi sezimpo uthi ubaba uba umuntu ade kakhulu kulezi zinto zo ANC uyena wade recruit ANC nasendaweni kwaphoqa ukuthi bawushisa umuzi wasekhaya baze bawushisa 2 times ngenhlanhla koqala ke kwashona inokwesibili lekwashona khona umshana wami kwaphoqa ukuthi sesiyasuka sesiyamuva sohlala eplazini lomlungu kwakuphuma kwami esikoleni ngaStandard 1 sahlala eplazini lomlungu bekusaba bisebenzele abelungu ke nje abasekhaya nabafowethu kwaze kwaba ubaba ukuthola umuzi ngakuboka Stegmade yabo kaSwayman lesamba sayohlala khona shuthi impilo mfethu angifuni uqamba amanga azange izibe lula kumina yabo indlela engikhuliswe ngayo umshawa ngayo kangoba ngangitshela ukuthi mhlawumbe ubaba akangizali the way ade ngishanga khona yabo so kuhamba kwase kwafektheni ngithatha isinqumo sokuthi sengiyaphuma ekhaya yabo ngendlela ebengihlumezeka ngayo ukuhamba kwami ngangazi ukuthi ngiyaphi kodwa ngihamba ngilandela abafowethu ababehamba nje ebusuku kwase kuntambama nabangazi ukuthi futhi babehanjiswa yini kwenzekani ngangilandela bona abasekhaya abadala abawu2 sahamba nabo bangibona sengihambe mhlambe about 27 kilometers ngilo ngibalandela ngemuva ebusuku yabo liyabaqala ukhona ukungibona sasesukile sesisuke eWatbek sesisuke kaSwayman emakhaya sesise Watbek kwama bengiqala ukungibona uthi hayibo nangomuntu ola emva kwethu babheka ushuthi angiseyingane vele yabo mebethi bafika yimina ke babuza uthi ndoda ufuna ndla uyapi ngabatsha uthi hayi ngilandela bona kwaukuthi akuselula ukuthi bajike kubuyelwe emuva kuthiwa kubuyiselwa wena ukubuyiselwa mina ngoba sekhanjwe kakhulu kwaukuthi kusekuyaqhutsheka bahamba nami kwakuphuma kwami ke ekhaya lokho ngahamba ngayohlala eMandiyeni ke ngahlala naMandiya kakhulu yabo
kangoba abanye ngeke baphike mebezongizwa ngikhuluma bathi hayi ngeke umuntu owagcina standard 1 ngiyakhuluma nje no angikho good kakhulu ku-English but ya ngiyakhona ukuzwa ngiyakhona ukukhuluma yabo ngahlala namandiya-ke kwase kwaba ngiyaqala-ke ngiqala ukuganga-ke lo kade ngikusho uqeza iy'tolo zamasomane sekuya ukujoyina igenge ngifice khona esindala emgaqweni ya ngaqekeza iy'tolo ngaqala ngisatshontshe iy'ngubo ocingweni zamandiya enekile mengabe washile kuhamba ngagcina ngiqekeza iy'moto ngitshontshe iy'tiro kwawuthi ngiyangokuya yabo ngigcina sengenza ama-housebreaking ngagcina ngiboshelwe le rap le ngagwetshwa 10 years ngahlala ngaphakathi othi ngihlale 7 years 6 months kwawukuthi ngiyaphuma le ngiphume khona selidestroyekile ikhaya yabo selifile elingasekho kuba ngitheme ngiyabe ngenza support system sekumele ngisayinelwe ngithi ngibasekhaya bantshela ukuthi abatholi imusi abatholi lutho ngoba babuza komakhelwane bathi abantu bakhona abasabazi bashonaphi ukuthi bengazi ukuthi vele abantu basekhaya abaningi abadala abasekho ngoba bekufike kube ikomalume ngaphesheya kubuka stepmother kube isekhaya ngala yabo ngaphesheya so ukusuka kwethu ngasekhaya before ngiboshwe kwase kuvele kunestory esikhona yabo ngoba kwasuka le ngijwade kuchazela ukuthi bekuliwe izimpi kakhulu yabo so ngukuthi ekhaya besabafana kakhulu sibaningi yabo igenge eningi bigcwala ekhaya yabo noma kubanjelwa amakhempu noma kwenziwani ukuthi kuyohlangana bekuhlanganelwe ekhaya yabo okuthe emva kwa-94 emva kwa-94 sekuyinkululeko le yakhona ilapho lokwaphoqa khona ukuthi igenge eningi yangasekhaya besenayo yahamba yayoyihlalela emadrobheni yabo khona la emandiyeni le yafika khona yathola ukuthi lo wasekhaya engimlamayo wayesenesindleni engimjondolo yabo la decide khona ukuthi hayi ngoba abafana bangasekhaya futhi adebelwa nabezimpi besemsabalazweni ubanikeza izindlu yabo but ngaphansi komgomo uthi ngoba basafika abanazi izindlu abangayisebenzisa ukuhamba kwesikhathi kufanele bakhe nabo indawo vele iningi kwangeyona yakhe indawo nje wonke umuntu wayezakhela ukusho ukuthi abafethu-ke le kwasiwa khona ingxabano baba nenkinga mase sekusuka le genge yobaba sekusuka nje igenge eningi yasekhaya isibuye sizohlala la yabo kule mjondolo le banenkinga-ke ukuthi baphume kwagcina sekusuka ingxabano sekubangiwani ukuthi baphume endlini yabo kwagcina sekuphuma imeda yabo ngoba mina ngangihlala emandiyeni eduze kwabo lebe kwale mjondolo yabo ngoba ngelanga le tori ngangade ngivakashele bona laba basekhaya ngangizwile ukuthi khona nesalukwazi ugogo sisukile emakhaya singala sizobona thina ngasuka la engangihlala khona eJardine Land angithi ngivakashile kanti ngizothi ngiyafika ebusuku ngifike kule nale tori kubizwe kuba nje meeting le kwathiwa khona ubaba bethi bayamnquma ubaba wakho okuzalayo bona labafana bangasekhaya sona basemakhaya babethi banquma ubaba-ke kanti kwakungelula ila khona lo mfana wasekhaya lengimlamayo-ke la phoqa khona ukuthi kuze kuphume imeda wabulalwe yedwa wabo yabo nalapho ngabatshela athi ngoba sekwenzekile manje sebebalekile into ezosiza manje asihambise emaphoyiseni yabo ngoba manje egcineni kusiyicala vele
yabo. So saya e-police station ngokuthi kwasekushene emjondolo la yabo. Ya kwasekusha nemjondolo kunamandi yake ngaphesha kwethu ayisefonele namaphoyisa esho ukuthi kuyasha lemjondolo. Thina siyale e-police station siphambana namaphoyisa ezangale. Yabo. Sabuya sesibuya namaphoyisa ke lekwafika kwatholakala khona ukuthi hayi kahle kahle impi isuka kanjani usho baboshwa laba basekhaya yabo. Ubaba nalaba fethu laba beboshelwe imede yabo. Kwanzima uthi mina wakuselula uthi ngingathi ngemakhaya yabo. Ngoba manje ngesikhathi laba bebuyele emuva bafe sekuyongcwatshwa lo mfethu igama lathi sisuke ngale emakhaya sazobulala igenga ngasekhaya la eDrobheni yabo. Ya mina ngangabulalanga vele ngisaseyingane kakhulu ekutheni ngangenza leyo nto ngabafethu umfethu akwenza yabo. Kwawukuthi sekunzima-ke ukuthi umuntu angabuyela ngale emakhaya kwathi wabe ngiyaboshwa-ke le ngithe sengithi ngiyaphuma khona ikhaya vele alisekho lidestroyekile yabo. Kwaphoqa ukuthi angisayinelwe labelungu base-YMCA ade behlala la kuthiwa iSakhithembe iselovu yabo. Ngaphumela khona ngahlala khona ngathi ngicela khona umlungu kade sengimsebenzela ukuyibona ade berana leya ndawo le abathi uJason Fansel. Ngacela yena ukuthi ngicela ukuthi ngiyobheka abantu basekhaya cause nginenkinga alright ngiyazi ukuthi ngiyabona ukuthi ngihleli kahle ngiright anginankinga. Inkinga mengifa bazongenza njani? Kuba nabantu basekhaya ngibazi lonke abagcina ngiboshwe yabo. So umlungu wanginikeza leyo mali anginetha yona wathi angihambe ngiyobabheka wangitshela futhi uthi no mawuthi abathola ubuye mosafuna ukubuya yabo. Ngathi mina ayikulungile ngahamba ngithe mengifike eMaritzburg umuntu oqala engamthola kwaba umfethu lengimlamayo. Owesibili engamthola kwaba ubaba wasenqunqa umlenze sihlala ekhaya labadala. Kwazoba umfethu osale stepmother omncane lokhu yena wadayisa ekhaya. So ngibese ngihlala nomfethu okuthe ngo-2010 washona umfethu lengimlamayo naye ubehlala ekhweni lakhe yabo. Ngo-2010 washona kwaphoqa ukuthi sekufanele ngiphumeke manje yabo. Ngoba vele ngangasebenzi kwakunzima kumina ukuthi ngizothi naye umfethu wayengasebenzi kodwa ukuthi wayehola impesheni-ke futhi ngangiyazi ukuthi okay nginako ukuthi ngibe covered kokunye. Emva beseshonile kwabanzima kakhulu ukuthi alright kuzokhukha lezi zinto engigqokile ngizoyithi ngizofuna kubani because angisebenzi anginama-qualifications anginomsebenzi anginalutho. So kwaphoqa ukuthi angiphume ngiyoyizamela impilo. Ngaqala-ke le ngaphuma khona ngeza la eThekwini it was 2009 ngahlangana naleyo ndoda-ke lemlingwa nihlangana kanjani uyichaze nendaba yayo le ndoda ngaba nayo ngayifica yenza yona le nto. Ngathatha imali yami yokugcina ngayifaka ke wena ngithi ngifuna imali yabo ngangenzela ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqhube isikhathi ngiphile la. Ngale yathola ukuthi angitholi imali ayikho ngaze ngabuyela kuyo yabo. Ngitshela ukuthi ayingeke ndoda angitholanga le mali kanje wasengitshela ukuthi hayi mfethu ingoba nawe kwaphoqa isimo ngangidinga imali ngalesa sikhathi kahlahle ungangeke ngize ngiyithathe imali yakho. Kodwa ke mfethu wena yini oyenza nje manje amtshela mfethu angisebenzi anginalutho yabo. Wathi ayikulungile woza sosebenza nawe. Ngasebenza nayo ke le ndoda kwakungena kwami ke la kuyona le nto.
ngagcina sengiyenza-ke ya ingiphathelile imali ngokuthi bese ngingenile ema-drugsini. Ama-drugsini ngingena kanjani mfethu? Ngithe ngifika la kade ngisuka eMaritzburg. Yeah. Bengingasimoto la yabo. Yeah. Ngithe mengifika ngathola abafethu abahlala emgaqweni. Ekwathi mekhwalala ngosuku engafika ngalo. Ngakhuluma nabo ngabona ukuthi nampa abantu abangangisiza abantu abasebehambile bonke abantu edrobheni ukusho ukuthi laba abantu bala vele abahlala la. Ngafuna indawo yokulala bangitshela ukuthi hayi bangangilalisa le belala khona. Ngalale workshop. Ngalale workshop la ngase 320 ngaphesheya. Yeah. Uma passage lapho ngiqala nje ngifika. Babelala khona labafethu ngalala nabo khona. Kukuthi bona bayabhema mina ngangibhema insanga leso sikhathi. Yeah. Yabo. Ngibhemela insanga ukuthi nginasejele bengibhema yona kakhulu. Ngibabona masebebhemile kukuthi kuyaphoqa ukuthi mekukhona imali enginayo njengoba bengihlala nabo angibathengele lento. Yeah. Manje ngabuye kufike lo uthi mina ngizolo ngithenga lento iyabiza endangiyisebenzisi yabo. Ngagcina ngumuntu wayethiwa i-test angifuni uqamba amanga. Ngathi athi ngizwe ukuthi kunjani ngabhema ngathodrageka ngaleyo ndlela kwaphinda nangakusasa ngithi kwabo 4 days kwase iqala lento abathi urosto ke ngilengangayazi khona. Ngarosta ya ngase ngikhombe ukuthi ngibheme lapho ngangikhishwa isisu ngizwe ngathi amathumba anqamuka esweni khishwa itoilet manje. Bathi labafethu hayi ushawo roast usuyarosta ngithi ngindle try me ibhema la yabo. Ngibheme ivele kunqamuke yonke lento iphele yabo. Ele ngabona khona ukuthi sengikhombekile ukuthi manje sekufanele ngibheme Phile ngayo lento. Phile ngayo lento. So ngaphila mfethu ngabhema but kunento engifundise yona. Ngikholelwe mina ekutheni i-drug angizalwanga ngilibhema. Ngifake mina kulona. Yeah. Ngibhekile all right. Mase ngifuna ukuliyeka angidingi rehab. Angidingi methadone. Mina njengokungena kwami kulona ngiyayitshela mina ukuthi yabo manje is enough. Angisafuni ukubhema. Ngiyeke ngihlale phansi. Okay. Ama-pains maningi ama-pains akhona. Yeah. Yabo. 3 days 4 days yabo uzwa lawo ma-pains. After that akekho ungakutshela ukuthi uzo roster mhlambe uzozwa lawo ma-pain more than 3 days or 4 days. 3 days 4 days ukwazi ukuyibamba uhleli la ungakuyithole khona yabo lona. Yeah. And then it's all right. Ukuthi okay ngiunderstand ukuthi ukuthongo kuzokuthatha mhlambe 3 months ukuthi uma ukwazi ukuthi ulale. Yeah. Uthole nje ubuthongo. Kwakuthatha mhlambe about 3 months. Kodwa nje sungesena amapheni ususu normal ukuthi kuphela ubuthongo ukuthole. Yabo. So lokho ke mfethu akuyona inkinga. Mina mfethu ngizokutshela iqiniso ngeke ngaphuma kulala. Yeah. Ngike ngaphuma mfethu kwe-drug. Yeah. 2019 eqala i-COVID. Ngadecide ngahamba ngaya eMaritzburg. La ngifike ngahlala khona nalo mfethu lo engimshoyo lo zalo stepmother. Yeah. Ungihlukumeze kakhulu mfethu angifuni uqamba amanga yena ophoqa ukuthi ngize ngibuye ngize la emgaqweni. Ungihlukumeze kangangokuba ngiyangafela usathana ukuthi
sihlala sobabili ngingafela ukuthi ungcono vele ngimbulale ngazi ukuthi akekho straight yabo but kwafika kumena ukuthi egcineni isilonde ngohlala naso singapheli ukuthi ngakwazi ukubulala umfowethu yabo kwafika ekutheni angidecide ukuthi angimshiye ungcono ngapi yabo asale aphile yedwa lephila khona lehlala khona udayisa umuzi wasekhaya umuzi wabantu lahlala kona wasekhaya ikasokhela alright ukuthi umama wakho noMazungu bazana nobaba bebisana kubhuti nosisi yabo ukuthi again wasozalweni ekhaya endlini yabo but alright abantu bakhona angifuni uqamba amanga baphile basithatha njengengane zakubo yabo ukuthi kodwa manje umama wakhona akasekho lapha lekhaya khona la khona elikhulu khona abahlala khona abakhona mina bengihlala nalo mfana sekhaya emzini wabhuti wakhona omdala ongasekho yena abe ugadile umfethu yabo kwathi akagadele yamuzi ngoba uyena obesekhulile ingane zalo mfethu besencane wathi akahamba ohlala khona agadele yamuzi ilefike wangihlukumeza khona kumfethu lengifike ngahlala khona naye ukuze ngibuye ngize stradini okufike kwangishaya kakhulu ukuthi ikhabe lingasekho ukuba ikhaya belikhona bengancama ukuyohlala khona ngihlalele ngibona ukuthi ngizophila kanjani manje ikhaya walisekho walidayisa wangiphoqa ukuthi angibuye ngizele emgaqweni mangathiwa kulungisa impilo yakho pho manje kungenziwa njani ngoba ungenalo ekhaya mfethu mina angikutshele ngesifiso sami esikhulu okuyisona into engihlukumezayo isifiso sami ukuthi kubuye leya ndawo leya yasekhaya enethuna lagogo yabo at least noma ngingakha lo 1 room noma lo 2 room as long ngizokwazi ukuthi ngibe neshoti ikhaya likhona yabo kunengane zikasisi esemntabeni engazazi ukuthi bengifisa ukuthi nje ngikwazi ukuthi ngakhe ikhaya ngibuyise lezi ngane ngiyitshela ukuthi bafethu angisho ukuthi ukandleni ikhona ni right kodwa egcineni nazo ukuthi mase ukuthi sekunixakile sekunzima nazo ukuthi nanti ekhaya likhona phela efwalo noma sengafa ngisenankinga sengiright kodwa elinye iqiniso lithi impilo ikunekile wena ithuba waphatha imali ukuthi ngesikhathi engiphathe ngaso imali bengumuntu obesanda kubuya ejele phuma ngaphandle wadediswa impilo yasemnyango kwayile ngithola khona ithuba lokuphatha imali kwakuthi anginayo indlela yokuyisebenzisa. Ubuhlala lapha uma usuphethe imali? Ngihlalile la City Life. Yeah, bekusekhona igarage la. Ngihlalile eDamje ngale Victoria. Yeah. Ngihlalile buye ngahlala nala ko Point ko Waterfront. Yeah. Nako Agroyal. Kuyi Agroyal engakavalwa esasebenza. Yeah. Yeah. Bengihlala khona ngirenta ukuthi ngikakhule ama-drugsini ngidla ama-drugs yabo nje ngigijimisa impilo yabo. No, vele isikhathi nje manje sesiphelile bafowethu njengoba nizwa sekunanomsindo la sisebenzela endaweni la ukufika khona abantu inqwaba, so siyacela ukuthi silivale uhlalo njengamanje sokwazi ukuthi siqhubeke kusasa. Into kumele uzame ukuyenza bafo ukuyongitholela lezi izinto ekumele sizenze
Siqhubeke nanodaba lakho because Yeah. manje yabothi sesiyakhuluma ngapha kunabantu abakhuluma ngemuva ongathina mhlawumbe sekuphazamisa umbukeli ekhaya. Ngakho-ke mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu siyacela ucindezele subscribe button, cindezela nebell. Lokho kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi mase sifika no part 2 ikwasi ikanqa zocingo lakho uzothi mawungena ngaphakathi bese kusitholela isiqephu sangalolo suku nanokuthi ziningi izinto ozoyifunda kule nsizwa ngoba umuntu oqala owayenza imilingo lapha eThekwini emva kwale ndoda eyayugobela wakhe. Ngicabanga ukuthi ezinye izinto makukhona nemibuzo eninayo ningakwazi ukuthi nibhale la ukuze ngizonibuzela yona. Mayekuthi mhlawumbe uyambona ukuthi uyakwaqola. Mayekuthi indoda yakuyaqola uyayibona seniyotshela mina ukuthi nizoyithola. Seniyofonela mina manifisa ukudibana na. Anihlobeni noZuma lo wasenkandla because mawukhuluma ipolitiki noZuma ngathi nje No mfethu ukuhlobana kuyibongo kuphela. Kodwa ngokwegazi cha. Okay. No hayi. Ukuthi bayi labantu bazoma bayayithanda nje lezi zinto zabo. Hey. Yeah. Iyona ke lento enziwa yinyanga mengabe sidle imali zenu ukuthi zifuna uzithi sinikeza uvutha sikunikeza lento bese zikutshela ukuthi hamba uyenze kanje uhamba ufike uyenze bese iyavutha. And umuzi kuyasha ke la. Umuzi Uyasha. into enza kanjani leyo? Mfethu ngathini njana lezi zinto asebehlanganisile moyihlanganisa vele zikhipha umlilo. Yeah. So yena uyatshela ukuthi uzoyilayitha lento uzoyihlanganisa uyibeke endaweni ithizeni la esekune azikhona ukuthi kuzovutha. Yeah. So mengabe uyihlanganisile ukuvutha kwayo kuyadependa ukuthi ithola into enjani evele izokwenza ukuthi makuvutha kutholakala umlilo ne kuvele kuvuthe ngaleyo ndlela. So kuningi bethu abakwenzayo yabo Isuke kunikeni wena mayithena kuzovutha. mfethu suke kuneza umanyazini neglycerine. Yeah, awukuveze la. Yeah. Ilezi zinto lezi mfethu. Zombili. Yeah. So lezi zinto zombili mangabe uyihlanganisa zikhipha umlilo. Is it a physics noma yini le? Awuphendi I-physics noma yini? Mfethu ngingasho ngithi is like i-technology like. Hayi ukuthi into yemoya. Hayi akuyonto emoya kuyumqondo womuntu. Yeah. Yeah. Owazi ukuthi mengabe uhlanganisa lezi zinto kwenzekani. Kukhona lokho kunyade ngifuna ukukhombisa kona. Yeah. La esuke khona sithi mengabe senza lezi zinto mina bengumuntu obenza lento kabathi magic. Yeah. Uyalibona leli phepha? Ngiyalibona leli phepha nduna. Indali, ngiyayibona indali. Iphepha lendali. Angithi uyalibona? Ngiyalibona. Uyalibona? Ngiyalibona. Linani? Alinalo lutho leli phepha. Amaphepha nje. Amaphepha. Yeah. Alright. Othi ngikhombise. Hey. 1 2 salabim salam alibim. Maranyana sarakona de black magic. Hula skochi tambula mchambo. 1 2 salabim salabim. Salam alibim. Awudlala khubalo. Dlala khubalo lami wathi uzodlala. Alright. Uyabona? Ngiyabona. Ayibo. Uyabona? Uzomanzisa phansi ndoda. Hayi ngeke khuleka. Hayibo.
apha la manzi mfethu Hey, yazi ukuthi ngipheka la manzi angiwaboni sibona indali. ubone kodwa manje angiwaboni la manzi Sibona indali kusho abantu amathatha mayebuka imilimo. angithi uyabona Yeah. alright buka malibim salam alibim uyayibona lena Ngiyayibona. ya Uyaqala kumphakathi uyayithemba ke inyanga manje. useyangithemba ukuthi hayi ngiyazenza izinto cause bakholelwa ekutheni nginomuthi engisebenzisayo Yeah. kanti akunalutho njengade kutshela khona okunye engisazokukhombisa kona la khona inyanga zihlolela khona abantu yeah lapho kuhlolwa ngeexercise kuno powder esusebenzisayo Yeah. yeah kunoma libona lela exercise le blank yalinalutho alibhaliwe kodwa mina ngithela lo muthi kulona bese ngihlikihla kulona lesala libhalekile into okuzokwazi ukuyifunda elizokutshela inkinga zakho zonke ukuthi wena unayiphi inkinga le nkinga ezokuphoqa ukuthi wena ukhiphe imali yakho uyilethe kumina ubuze ukuthi pho ungasizakala kanjani bese ngikutshela ukuthi hayi uzosizakala ekudingeka imali engaka uze naleyo mali uhambe komashonisa uhambe wenza amaloni ubuye unikeze imali ngithatha imali ke mina kwangisuke ngifuna imali yeah so izinto nje ezenzeka kanje lezi yabo Hey. lokwemali angase ngizokwenzela ngelinye ilanga ngizobona No. ukuthi konke engisafuna ukuyihlanganisa Yeah. lesuke esikhanda khona imali isikhanda ma airtime Oh, ayobatshengisa nalo kwephepha ukuthi bekade kwenzeke kanjani. Ukuze sebeyomfaka induku umuntu uma ethi ubenzela imlingo yephepha. ngiyabona Yeah. La- Yeah, prepare that them before beyenze. yeah ngifanele ngiqale ngiyenze kuqala Yeah. ngingedwa ngisuka nayo isisethekile Yeah. njengoba uzobona leli phepha leli la ngilihlanganisile ngilihlanganise ngeprint ne Yeah. alright bhekela ke phakathi uthi khona Hey. Nali iphepha lama shapes. nali leli phepha lama shapes Nali iphepha lama shapes ntombi. ile ngifike khona amanzi la amanzi esikhathi ngisuke ngiwathela asuke ngena la Hey. Ngoba uphephethe nje usuke uvula imbobo. ngisuke ngivula imbobo ngathi ukuthi ngisuke ngilungisa into zami kanti cha ngisuke ngivula le mbobo le ngikwazi ukuthi ngithela amanzi No, hayi bafo kulungile because vele besizokwenza lento encane sizoxhuma kule episode lesa sikade siyenzile ngalela langa ukutshengisa abantu imkhuba obukade uyidila emgaqweni. yeah No, hayi sibongile. so mfethu ngiyabonga kakhulu Yeah, kubonga thina. yeah Bazokulwisa ke abantu bemlingo manje. ah Lento mayisingiqhumela lento lokuyibeka lana. hayi ngeke ikhuleke ngeke ikhumi ingamixiwe ifuna izimile ya labantu lekhe ngenza umlingo mfethu ngizokutshela So bafundiswe wena most yabo. ya abaningi bafundiswe mina nami bengifundiswe umunye okuyena ungqondo Ngiyakhumbula usitshela Yeah. lapha. No mfowethu hayi sibongile kakhulu bafu. hayi kubonga mina bro Danko.